Lalela, this is Remember the Original Newsroom. Stay informed, stay ahead. Ikuphathele eshisayo indaba namhlanje. Ya sanibona masosha amdala. Singane yathamba cha. Niyangazi-ke mase ngifika ngisuke ngizile kabi. Kodwa suke sengiza-ke ngizonithulela iy'ndaba ekusuke nginazo ey'suke y'hamba phambili zomkhonto. Laphana-ke ku-ward 87 lapha eThekwini uMkhonto wenze njalo-ke wenze udume ngazo uholwa ithimba le-disaster. Shuthi laphana-ke kuye kwasha indlu laphana ngoba kade siyibona nje indlu kuye kwasha indlu kwase-ke uMkhonto uyangenelela-ke njengenhlala yenza i-first visit kahle kahle le ngoba nibona ukuthi indlu nje isami ngendlela ekuyiyona kwase kulethwa-ke izinto ey'ncane zokwazi ukuthi zibalekelele ngoba nje umndeni wehlelwe ilesi sehlakalo. So nje sithi ngenza kwethu ngiyagqugqumezela wonke umuntu la ukhona noma ungasalona ilunga lomkhonto kodwa ikakhulukazi amalungeni emkhonto bafowethu le nto ekuthiwa ubuntu mayande ezweni. Ngani zakwethu siyadingana singabantu asikufunde sikujwayele ukusiza omunye umuntu umsize umuntu ngisho kuthiwa umazi uyabo nje MK ayinamali. Zonke lento ezenziwayo zenziwa ngokuhlanganisa lokho okuncane uyabo umuntu afike ne-rice omunye afike nempuphu. Asakheni isizwe asibuyisele lento leyo ubuntu. So nje sifuna ukuphakamisa sithi uMkhonto uyaphila uMkhonto and usazobasiza abantu and usazobasebenzela abantu. Asizukuqala ukusebenzela abantu banako sise-office siqala manje ukubasebenzela abantu singenayo imali ukuze abantu bayobona ukuthi impela uMkhonto awuzile kabi uze ngokuzoshintsha iy'mpilo zabantu. Cha ngani ukuthi ungakhohlwa ukucinezela usubscribe laphana, share ividiyo, ni-like ukuze leli khasi phela lizokhula likwazi ukufinyelela ebantwini abaningi nasey'ndaweni ey'ningi bese ney'ndaba esiyilethayo lana senilethele zona zisazintsha isashisa. Asibonge. Nangu mala besize la umfana wakhe washelwa yindlu wafika uMkhonto wesizwe wala e72 yasiyafika i-region yaka disaster. Namhlanje usethe uma cha eMkhontweni akasali kona so mgqokisa ibhayi namhlanje sihlalo wami mhlawumbe sondela ngenzela ukuthi asho imessage beyizwa abantu naye umfowethu sondelani mfowethu sondela mfowethu mhlawumbe uma ngicela nje asho nje imessage encane le kade sitshela yona khani sizomboshela ngidlulisa amazwi okubonga ngidlulisa amazwi okubonga okwenzeke kumntwana ukusisapotha nokusithola kwini. Cela uqhubekele phambili athi amazwi okugcina ngiyashada nangu nomfowethu nami ngidlulisa amazwi okubonga isimo esenzeke kumina besingekho right wonke umuntu bengasilindele kodwa usizo ngilitholile lingaphezu kwako konke. Ngiyabonga kwe-MK yilunga le-MK nami kusukela ngalo wamgqibelo kuze kuthi manje kuze ube phakathi Mkhonto ayikhale Msholozi Viva Viva Lexabalala sihole Mandla awethu siyabonga ngiyalibuyisa ithemba kimi. Ngike ngazibona ngilahlekile. Ngamanje ngifikelwa yinyembezi.
ngokubona kwami abantu abangaka kahle kahle bekumele beze emngcwabeni wengane zami. Ngiyabonga kakhulu enikwenzile kumina, angathi ngiyakwenza nakubani. No. Amandla. Awethu. Makomrade asibonge Maqabane. Sibonge awubayitshele ukuthi buwenze lonke impela lantuku. Comrade, mhlambe Maqabane umuntu akabonge comrade. I-effort enifakayo. Because comrade, this program esikuyona Maqabane, it's a sensitive program. Edeal nesimo somuntu omnyama eThekwini region. And esikwenzayo comrade ngiyacela Maqabane singakubukeli phansi. Because kuthina ngicane kodwa kwabanye kukhulu. Njengamanje njengoba sila nje wonke umuntu uyabona ukuthi uMkhonto uyaphila. Wonke umuntu uyabona ukuthi uMkhonto ukhona uyaphila unekhe unothando. Phela comrade singadikibali Maqabane sibe demoralize. Uma ngabe kunjalo. Even if ukuthiwa uyaphapha papa khona emkhontweni. Ngoba uyalekelela. Comrade masuka manje Maqabane usuka nje sibone ngothokeni Maqabane. Vize business bonakala ngaphezulu. Then ke Maqabane bazosihola bala endaweni kunomuzo la ngezansi ekuthiwa nakhona kwaba ne disaster comrade. So lapha yangoba comrade ubaba uMaphumulo usitshelile masifika wathi yena vele kudala aba imember yomkhonto wesizwe. Ngomhla ka-16 December imenyezelwa umkhonto wesizwe. uMr Maphumulo wathatha isinqumo sokuthi naye ajoyine umkhonto wesizwe. Maphumulo thina ke ilanga singamadoda lasishisa ndoda. Awusithi la bese Maphumulo uzothi masiyosha udo to dondoda uzobe ubonakala Ukuthi uMkhonto ngempela. umkhonto wesizwe. Izakwazi zethu lezi. Etheba umuntu la.